Cisha, mawungena usubonzeka nje. Awusho. Ngabe yonke into ihamba kahle? Kwenze njani? Cha Ndabezitha, udaba izizulu ngaphandle unomyalezo wakho. Kwazwakala kuphuthuma kasho ukuthi kumayelana nani? Cha Ndlovukazi, kodwa kuzwakala kungekuhle. Cisha, sikuzwile. Mlando ubuye naye. Ndabezitha. Kusasa. Ndabezitha. Kulungile-ke Cija, ungakhululeka sokubiza uma sesikudinga. Ndlovukazi. Ndabezizwe. Wena obona ekujuleni kwelomkhulu la singaboni khona. Sitshele ngabe kwenze njani? Yey! Ndabezitha. Abadala bangibonisa ummono la ongemuhle neze. Kodwa lo mmono ubonakala njengesixwayiso. Dabulezizwe, siyakuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa sidinga uzohlwini. Nkosazana, abadala bangivezela ukuthi kunefu elibi elimnyama elizayo phezu kwesigodi sikaNdabezitha. Kodwa bagcinanga-ke futhi lapho babe sebeveza ukuthi kuzoba nesililo esikhulu nokulahleka kwamantombazane. Ubumnyama nesililo. Ayi nami ngisadidekile impela nje. Cha. Ndabezizwe sikuzwile. Kodwa esifuna ukuqonda sifuna ukuthi abadala basikhombise ukuthi ngabe lesililo nalobumnyama okhuluma ngabo singakuvimba kanjani okanye yini imbangela? Cha, uyabona Ndabezitha, imibono nemiyalezo yabantu abadala ngeke wayiqonda. Kodwa-ke ngikwaziyo ukuthi nami bagcine khona lapho ukungibonisa lo mbono. Kodwa engikwaziyo ukuthi lo mbono mubi kakhulu ngoba ngisabisa. Hayi Dabulezizwe, siyakwazi ukuthi awukaze ushaye eceleni. Kepha-ke ayikho enye indlela enganqanda wona lo mshophi. Uyabona-ke nkosazana, ngeke ngakwazi ukungathekisa kulesimo. Ndabezizwe. Abosiphahlele basivezele kahle ukuthi yini ngoba khona into esingayiqondi ukuthi yini imbangela yalesililo nalobumnyama okhulunywa ngaso. Lungile Ndabezitha, ngizokwenza njalo. Ngibonge. Costo siyaphela. Hawu gogo uyarobha isemnandi kangaka. Ungapheli kuyahlola mntana womntana. Kuzothanda kuxoxeleke. Yebo gogo. Hayi awulokhuzi. Ubuye ngixoxele nje awuthatha isitshe kuye emfuleni. Ubuye wenzela ukugoga itiye. Kulungile gogo. Uma ngibuya gogo uzongixoxela. Hawu bala lona. Hey. Ngikhumbuza uma wakho mase esukile intombi yami ithi hey umadoda umhlaba. Hey. Hayi. Wezehlo nka. Awusho nkabi yami. Uthi wawazi ukuthi ke ngelinye ilanga nonke le ndaweni esigodini saseNtshanga nophathwa yimi lo ngibe inkosi yala bese liyabona nonke la nithi la entendeni yesandla sami lo. Kahle ndoda ngiyihamba. Ukuthi uyangenisa kwinkosazana kusho ukuthi siqomile. Futhi singabafokazana nje. UNdabezitha ngeke azayivume leyo nto. Ha. Yabona wena awazi lutho wena. Izelana ngikufundise. Uyabona njengoba inkosi nje lapha kokwabo izalwe yabayodwa vo. Kwase kuzothi ke nayo lenkosi le yakhiqiza amakhosazana wodwa. Lokho kokwenza ukuthi ke mhlazane uzamakhosi egcagcela kwawo kwethu amagceke lawa ya. Mina kube sengibeke emathubeni amahle kakhulu ukuthi ihlalo sobukhosi siwele la mina. Kanjani? Yazi wena awazi lutho ngempela. Angithi wena ndoda uma phela sesicace secacile lo uzamakhosi lapha ekhaya. Kuyothi ke sesiba nendodana phela. Yona ke le ndodana iyona yobe sinegazi. La lapha ebukhosini. Lokho kobe sekwenza ukuthi mhlazane inkosi ikhothama mina bese ngibibamba ke ke ngihlale esihlalweni. Ukuyothi ke mhlazane undodana sekhulile azoyithathela yena ke lobukhosi bakhe lobu. Uyicabangile lento yakho ndoda. Hayi wena. Awuthula ubuka wena ngiyakutshela mina dadewethu kababa. Asho ke indaba ezitha. Ungakhohlwa ukuthi inkosazana yikaqumbu. Asilinde yona sizwe ukuthi ithini. Ezibuza ngengqwele wena. Shona khona nje. Kanti-ke mfana wami mina ngiyona-ke ingqwele yabo nje leya ngane ngangiqoma sebongathi angiyishelanga ngisho ukuyishela mfana wami. Ndoda, ngithi shona khona uyakuchaza. Nayi, ngcono ngoba futhi usho kahle. Awuyiboni ukuba ngibona kuhle. Shona khona namhlanje. Cha phela mana-ke wena mshayeli mfana wami mina ngizofuna ukuthi ungisizelana. Angithi yabo lezi ngane zokuthi wena nje futhi ungiguduzela umbali khona ngizile ukuthi ubuyikhuluma noVumile. Oh, ngeke baba le. Phela mina ngisho ukuthi ngifuna umbali. Uwena othe ufuna uVumile. Masimba, wena uyigwala lamasimba ikusuka. Awungixolise la nkosazana enhle ukuthi mina ngithi angithathe leli thuba ngithi ngicela umzuzwana ngikhulume. Uma nginqaba Okusho ukuthi phela leli bhakede ligcwele amanzi usuwulanda ekhaya. Kanti ukungena kwakho emasangweni asekhaya kuyofana nokuthi usu Ayikulungile-ke bhuti, ngicela ukuthi ukhulume usheshise, umbani uyangishiya. Meke nje wafika kuqala kube sekumele ngichazele mina ukuthi ngivelaphi. Akulungile ngiyathembisa ngeke ngibe nje. Ebengifisa ukusho nje kwena ukuthi yazi sekukudala ngithi mangile emfuleni ngikubona lapho vele kube ngathi ngilalela umculo wenyoni nokuhlokoma kwempophoma. Okuyikona into engichazela kabanzi ngobuhle bakho. Kodwa okusemqoka ukuthi uyaphela umuzi kababa and anginamalukazane yami egcekeni. Yingakho nginesicelo sokuthi ungiphe ithuba. Hleze vele khona into ezawuvusa umuzi kababa. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Manje ubhuti uzozathi ngiyohlonipha kubo nje yena ubayika. Awu ngixolise nkosikazi ukuthi ngisenza ibhizinisi lakho. Oh mina igama ngufezela umfokabhebhe wakhona esigodini sasemjeni. Babe wazi ubani? Mina nguvumile khona nje la endaweni. Sicela ubhuti angidedeleke bandla umbali uyangishiya. Hayi ngiyakuzwa. Mana-ke sengikudedele. Ngabe kuqala isicelo sami siyaphumelela yini? Qala manga kamatshe uqini ukuze ufike la kulo nkulu. Eish. Maningi. Hhayi-ke uma usho njalo-ke kuyacaca ukuthi usazodlala ngami. Awuzazi ukuthi ufunani. Kusamele uhambe uyocela ukuthi ufunani la kumina. Owasebukhosini. Ey yazi bengasathembi ukuthi inkosazane isazobuye iqhamuke. Ngabe ugwija ungabaza izithembiso zami yini? Hawu. Lutho nkosazane akwazi phela njengoba wena owasebukhosini nje ngiyazi ukuthi lapha ekhaya hayi hlezi kumatasatasa. Hayi mina ngicabanga ukuthi nginganidedela nobabili nisale nincokole kahle. Ha uqinisile impela. Vumelana nawe. Kodwa siqondisane lana. Angeke ngikushela ngifuna. Awu kodwa kahle nje uba nothi ngifuna ukushela. Ikakhulukazi ke nje ukushela wena. Cha, bengithi asiqondisane nje kwaphela. Ndabezitha, sizoluthini lolu daba lukaDabulizizwe? Umbuzo omuhle lowo ma. Ngoba uyalibona lolu daba asilethele noDabulizizwe lubucayi kakhulu futhi kuyakhombisa ukuthi luzomosha kakhulu esigodini. Iqiniso lelo. Kanti futhi sibuye sikhumbule ukuthi uDabulizizwe wabekwa njengenyanga enkulu ebhekelela isigodi sakithi kanye nesigodlo ngoba engakaze ashaya eceleni. Ngiyanizwa. Kodwa konke lokho senikushilo alo kodwa akukho nokodwa okwenza okungenza ukuthi sisukume sime ngeenyawo uma nje kungekho into ebambekayo. Engikubonayo kumele silinde uDabulizizwe abuye nento ebambekayo ukuze sibe nesisombululo. Shuthi baba uchaza ukuthi asingenzi lutho amanzi asangena endlini. Kunjalo. Kumele silinde uDabulizizwe eze nodaba oluphathekayo ukuze sikwazi ukubheka ingozi leqhamuka ngakhona. Siyakuzwa baba. UNdabezitha unephuzu. Kuzomele sehliseni amaphaphu. Silinde uDabulizizwe ukuthi abuye nempendulo eziqondile. Bese wena lwamakhosi nodadewenu nizame ukuthi nizigade ningabi uvanzi. Ngisasho nje uphi vele yena uZamakhosi? Lwamakhosi phendula ngikhuluma nawe. Ngimgcine segumbini lakhe noPhumzile ngisayombheka. Hey nina malini lapho? Hayi bo ngoba ningazi ukuthi ngiyanibiza ngithi malini lapho. Hayibo, manje ukhuluma nathini kanjalo? Hayibo mngani, ehlisa umoya inkosazana iza nenkosi. Konisiza ukuthi nijike nibuyele emuva nibuye nizobingelela inkosazane ngendlela efanele. Hayibo, angisiboni-ke isidingo salokho mina. Uqinisile uGwija. Nami angisiboni isidingo sokuthi bajike ekubeni nibethwele emakhanda. Asikho isidingo. Cha, niyangibangaza nina nobabili. La esigodini akekho ongazi ukuthi mina ngiyinkosazane, kumele ngihlonishwe. Nina nobabili jikani nibuye nizongibingelela ngokwendlela. Manje ngoba nakho inkosazane kumele ukuthi senze yonke into oyishoyo ngoba nakho isikhulumile. Lalela lana ke nkosazane, angiyenzi leyo nto mina. Yazi ngithi sibizela into esisile. Cha kunezipiko ke lokhu. Ngiyamxolisela bandla umngane wami nkosazana ukuthi nje ube nosuku olubi. Ngiyakuzwa sengizokwenzela wena. Ngizomxolela kodwa kuqala makaqala aguqe la kuze ngibone ukuthi uyaxolisa. Mina nokuguqa ngiguqele wena angiyenze leyo nto leyo. Yazi mfisa nginaso isikhathi sayo yonke le nto leyo ekhaya balinde amanzi. Wena uyahamba noma uyasala? Meke waphinda nje wazama ukungibeka isandla ukubonisa amakhopha enyoka uyangizwa? Cija uZamakhosi akekho egumbini lakhe lokulala ngabe umbonile ephuma. Cha Ndlovukazi kusho ukuthi weqile. Kodwa uZamakhosi ave engezwa yonke into uyenza ngokudlova. Ungasho nje ukuthi uye kuphi? Ndlovukazi, nawe ndodakazi. Lento isiqala ukungixaka. Lo mshophi kulomlesi uqaphele kahle ukuze ungaphumi ngaye. Kuzomele Cija nimthunge uthumele uNkedama noMzungezwe bamthungathe babuye naye. Yebo, sokwenze njalo nkosazana. Sungakhululeka. Madoda, kumele nihambe niyothungatha inkosazana. Ayikho la esigodlweni. Oh, ngeke ngayibona ithi phesheya. Ihamba nalokho okunye. Kambani igama lakho? Uphumzile. Phumani-ke niyomthungatha. Nibuye naye naye lowo Phumzile. Hayibo. Ingane mntanami idliwa yini? Yini? Hawu, kwenze njani? Hawu, ngeke awuphuza amanzi lawa engidla amaphilisi. Phuza, wehlisa intukuthelo. Hawu, tshela ugogo sithando sami kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani sithando sami? Tshela ugogo. Akuyona yini inkosazana uZamakhosi? UZamakhosi. Yena kanye gogo.